Ezibuhlungu azipheli. Ukhozi FM selehlule isehlo esibuhlungu kakhulu njengamanje. Sawubona, siyakubingelela kubingelela kantina kumathindo wacubisa. Ngicela mawusuku lakho lokuqala subscribe, ushare, uphinde ucomment. Ngena wethu mina ngifisa ukuchithela isikhathi sakho. Kodwa njengamanje bengifisa ukwazi ukuthi obekade eyaziwa njengomsakazi wasokhozini uBongani Mavuso obefunda kuba sikubebunda nangaphansi kweyindaba useshile emhlabeni. Ithemba leGolova TV noma lingakatholi ukuthi imbangela yini, kodwa selikutholile ukuthi impela akasekho emhlabeni. Emva kokuqinisekisa ukhozi FM lapha luthi rest in peace Bongani Mavuso. Ngenzeka ukuthi busulahlekelwe imemory kaBongani Mavuso. Ngicela ukuthi ubambe nawo umbuso wakhe lapha khona sikhuluma kuba sike bebona. Ngena kwethu ngale kokwandisela mina ngicela usubscribe, ushare, uphinde comment. Kanti uzokhumbula ukuthi subscribe ayikumele kuhamba na umbukiso. Ngiyakubingelela uhlelweni lwendaba zomphakathi ezangempela sonto zi-15 insuku kuZibandlela 2018. Igama ngiyubonga nokwamavuso, kanti uhlelo luhlanganiswe ngutuso kwakhe emhlaba nophumlani umfokaZulu. Ngizoba nawe kuyoze kushaya ihora lesikhombisa. Njengoba namhla uhlelweni sinenkulumo ngxoxo ake siqale ngapha ngasohlangothini oluthinta isibikezelo sezulu. Masibheka lapha eGauteng ePitoli amazinga okushisa phakathi ka-17 no-34, eGoli 1433, Soweto 1533, Vereeniging 1532, Mpumalanga Mbombela 1731, Emelo 1429, eMalahleni 1731, Middelburg 15